hey madoda futhi asizofasa siyephi. Hey sizenzile izinto yo. Yabona amakhunywa ngithiwa uyathwala la. Kunento ofuna ukuthi uyenze. Umswazi ukuthi ekazi umusuyafana oyenzekani. Ya ke nazinto ezenzile khehla. Izinto ezenzile. Ya kunento ezenzile. Yafika lensizwa seLimpopo. Iphetha amagama abantu abawu4 ezophakama ngabo. Phetha amagama abantu abawu4. Kathi mina banemiyami ngakho labantu washo. Kathi indawo basebenzise wathi hayi ngidivozile bahambe nonina. Kathi ngeke khehla. Ngeke kulunga. Isithwala senziwa out of retaliation, out of anger. Awuthwali ngomuntu omdinele, uthwala ngomuntu omthandayo, the best friend. And futhi awulethe abantu abawu4, lethe umuntu oyedwa sona sizozikhethela abawu3. Ngalo ndlela ke saphikisana ke. Engisho ukuthi banesibindi. Engisho ukuthi if ngempela khona into oyaziyo. Khona into osoyicabangile. Uyazibona njengoba una 58. Uyaretire manje. Usuyile uko-check njengoba usebenza bathi imali ozoyithola yi-1.8 taxable with so much. Uma usuqedela umuzi ke lona osanda ukuthenga ona 7 years awuthenga webond. If le bond sithathile imali ezosala kwena u420,000. Vese ke kuyacaca ukuthi ke lale moto le vese unonyaka uyikhokhelisa una 2 years uyikhokhelisa lelo 3 years. If ithatha le moto uzosala no 120,000 rand. Ebank oretire uzobuya uyodayisa amagwinya esikoleni. Uzoba discipline. Uzoshalela amagceke omakhelwane ngoba nona inkinga nokushalela igceke. Yabona ngoba uyazisaba lezi zinto. That is what will happen to you. Ingane yakho izoqoma untanga wenu. Uzumncoma umntanga wenu uthi ungadlaleki ngengane yami. Ngiyazi ngadlala ke ngane kade angibunzi odlala. Usho kuntanga wenu uthandana nengane yakhe na 28 years. Ubona sathi kuyijoke. Ingane yakho ayenzi ngoba imthanda. Ingoba iyakwazi ukuthi ekhaya impilo kube ngconywana. Kuzokwenza kanjalo lokho. Ingane yakho. Umfana wakho lona omthanda ngakho at the age of 17 njobe iburuza nje